Uyalalelwa, uyalalelwa, uyalalelwa. Umangonya mama isimo singavumi. Uyalalelwa, uyalalelwa, uyalalelwa. Umangonya mama isimo singavumi. Uyalalelwa, uyalalelwa, uyalalelwa. Mama isimo
singavumi ukulalela kwesinye isikhathi kubiza ukuphila kwethu uyalalelwa umangonyama ukulalela kwesinye isikhathi kubiza ukuphila kwethu uyalalelwa umangonyama ukulalela kwesinye isikhathi kubiza ukuphila kwethu uyalalelwa umangonyama uyalalelwa umangonyama isimo singavumi uyalalelwa ukulalela kwesinye isikhathi kubiza ukuphila kwethu uyalalelwa umangonyama ukulalela kwesinye isikhathi kubiza ukuphila kwethu uyalalelwa umangonyama ukulalela kwesinye isikhathi kubiza ukuphila kwethu uyalalelwa umangonyama uyalalelwa umangonyama isimo singavumi uyalalelwa ukulalela kwesinye isikhathi kubiza ukuphila kwethu uyalalelwa umangonyama ukulalela kwesinye isikhathi kubiza ukuphila kwethu uyalalelwa umangonyama ukulalela kwesinye isikhathi kubiza ukuphila kwethu uyalalelwa umangonyama. Ngibonga ithuba engilitholayo ukuthi kube khona okuncane engakukhuluma enkonzweni yabapostoli abayi-12 ngaphansi kobuholi bukababa umpostoli nongumongameli walenkonzo ubaba umpostoli uNV Mlangeni. Ngithi angithathe lithuba nami ngibeke okuncane engamayelana namajuniya akulenkonzo yakithi. Mina-ke nginguSamuel Mfeka owusihlalo wolusha jikelele enkonzweni yabapostoli abayi-12 lokho esithi i-Central Youth Committee. Ngifisa-ke ukubeka nje nami owami umbono mayelana namajuniya. Amajuniya awuphiko lwenkonzo yabapostoli abayi-12. Ngamanye amazwi izulu esihle sithi inkunzi isematholeni. Kuyilapho okukhuliswa khona omama bakusasa. Igama-ke elithi majuniya laqhamuka kakhulu libhekiswe kodadewethu enkonzweni. Akhona-ke namajuniya kube kushiwo abavangeli okungaba-40 enkonzweni. Kodwa ngokwesiqhelo nje mawulalela ukukhuluma kuthiwa hayi amajuniya ahlangene usuke wathi kushiwo odade isikhathi esiningi. Esikufisa kakhulu-ke ngodadewethu ukuthi isikhathi esiningi kahle kahle
basichitha noma Mshumayeli, basichithe futhi nobaba upriest enkonzweni. Ilapho ke befundiswa khona ngokukhonza kunenkonzo, kuba kukhonzwa kanjani kunenkonzo. Umshumayeli ubakhipha ivangeli bese kuzothi ubaba upriest abafundiseke ngokuthi abafundiseke ukuthi kukhonzwa kanjani le nkonzo. Kanjalo futhi noma priest ubafundisa kanjalo, noma Mshumayeli bafundisa kanjalo. Esikufisa kakhulu ke entsheni yethu ukuthi ihloniphe. Yilokho nomongameli wethu ayagcizelela isikhathi esiningi ukuthi intsha kufanele ukuthi ihloniphe. Omncane ahloniphe omdala, nomdala ahloniphe omncane. Kube naleyo nhlonipho ebonakalayo, kodwa ikakhulu ukuthi umuntu azihloniphe yena. Uma umuntu ke ezihloniphe yena ngokwemfundiso yabapostoli, uyathandeka nasekhaya nasemndenini wakubo, ngoba ingane enhle, ingane ehloniphayo. Uyathandeka nasemphakathini lapha ahlala khona. Wenza nanokuthi omakhelwane bafise ukuthi izingane zabo zifane naleyo ngane leyo, ngoba beyibona iphethe kahle. Uma ngabe omakhelwane bebona ingane zabo zihamba nejunior, nomuntu wakule nkonzo esithi uyijunior, babajabule kakhulu, ngoba banakho ukwazi ukuthi kungenzeka leyo ngane yabo igcina isifana naye ngesinye isikhathi. Nasesikoleni lapha asuke efunda khona umuntu wejunior, uyathandeka kwabanye abafundi, uyathandeka futhi nakothisha, nawonke nomphakathi wasesikoleni. Akagcini-ke lapho, uphinda futhi athandeke nasenkonzweni ngesimanga sokwazi ukuthi uyingane ezwayo, uyingane ephethe kahle, egcinayo izimiselelo zenkonzo zonke njengoba zinjalo, futhi ingane ethi noma amaphutha aya alungiseke kubhekwe phambili. Kanjalo ke futhi uma seqedile e-high school lapha asuke efunda khona, uyakwazi adlulele phambili nase-university aphinde afunde. E-university ke nakhona abantwana bethu sibalandele. Empela ngeke sithi e-university kuphela, sengathi nje ezikhungweni zemfundo ephakeme bakwazi ukuthi bahambe bayofunda khona. Nakhona ikhona inkonzo yethu lapho sesibalandele khona, bakwazi ukuthi bakhonze ngaphansi kwe-tag yenkonzo okuthiwa the 12 Apostles Church in Christ student organization. Uma bebuya ke lapho sebephasile, babuya manje futhi sebeyintsha ke manje esindala, esikwazi ukuthi ihlonipheke ngokuhlukile emphakathini nasemndenini lapho kade ihlala khona. Ahamba emsebenzini ayosebenza nabantu, aphinde futhi akwazi ukuba yintsha ekhula kahle ngendlela efanelekile. Ngeke ke sichazeke izinto eziningi ngentsha nangeyimfundiso zayo, njengoba sishilo ukuthi ikhuliswa kahle uMshumayeli kanjalo noma priest. Kodwa okuncane nje sikwaziyo sesibuke ngabo ukuthi bafundiswa indlela yokuziphatha, bafundiswa indlela yokugqoka, ukuthi kufanele ukuthi bagqoke kanjani njengamajunior, ne-uniform yabo futhi ngomjalo yahlukile, nanokuthi kufanele bahambe kanjani. Bafundiswa nokuthi kufanele bazithande kwabona. Kodwa ke injula yakho konke iba phakathi kwabo ke nompriest, ukuze babe ngabantwana abahlale bephilile ngaso sonke isikhathi. Ngingathi ke okunye intsha yethu ke ayipheleli lapha eSouth Africa kuphela, kepha nasemazweni angaphandle siyakhuluma futhi ngentsha yale nkonzo, futhi siyagcizelela ukuthi ibe uphiko olunakwayo nolunakekelwayo. Noma ke phela ke kukhona ukuthi ikhona intsha eseMalawi, ikhona intsha eseMozambique, ikhona intsha eseSwazini, ikhona intsha eseCuba, nakwamanye amazwe. Siyazi ukuthi indlela zokuphila ayifani wonke lamazwe. Mhlawumbe masikhuluma ngentsha yaseSouth Africa sifundisa, ngeke ifane indlela esingafundisa ngayo maseMozambique noma siseSwazini. Kodwa ke imfundo iyodwa yabapostoli ukuthi kufanele bahlale ngaphansi kwesandla sikaMshumayeli nangaphansi kwesandla sikapriest, kube yibona abakhokhelayo nababafundisayo ngokukhonza kule nkonzo, ukuthi enkonzweni yabapostoli kukhonzwa kanjani. Yebo ke kuyokhana kuyohlala kukhona ke izimo zempilo zokwahlukahlukana ukuthi kwelinye izwe kuphilwa kanje nakwelinye izwe kuphilwa kanje,
mhlawumbe umuntu ngeke ayeke kakhulu kulokho, kungabonakala mangabe esekuleyo ndawo leyo sekukhuluma sekubonakala impilo yakhona, ngoba okunye kungahle kube ngazi ukuthi kube namahlonyanyana kanti bekungafanele. Ngingathi-ke ilokho nje bengafisa ukusho ngentsha. Mhlawumbe-ke imfundiso yenkonzo-ke ikhona-ke ezinye izinto ey'khulumayo ngentsha ey'qondile. Uma nje uwumuntu omusha okhule ngesikhathi sikababa umpostoli phakathi, uma umlalela ukuthi uma ekhuluma ngentsha ubemchaza kanjani umuntu omusha fanele ube umuntu onjani, ungathi uma usulalela ungakuzwa ukukhuluma kwakhe ukuthi cha wayekhuluma ngesinye isikhathi efundisa ngesinye isikhathi ukuthi intsha kufanele ihambe kanjani. Kodwa futhi uma ulalele ngesikhathi sikababa umpostoli uMlangeni umongameli esinayo njengamanje, naye futhi emefundisa ngentsha akwehlukile emfundisweni zikababa umpostoli phakathi. Kodwa kuba khona lokho ukuthi ikhona indlela naye afisa ukuthi intsha ihambe ngayo phakathi enkonzweni. Kanjalo-ke nomthetho wezwe mawulandele khona into eyishoyo ngentsha ukuthi umuntu omusha kufanele ube umuntu onjani. Uma usilala futhi nesifundiso sabapostoli khona futhi okunye sikushoyo ngentsha okuningi ukuthi entsheni kusebenza kanjani. Khona abayintsha, khona abahola intsha-ke noma ngabe kumaphi ama-structures ngisho ngokwasezweni ayikho intsha eyihola yona. Intsha iyaholwa, ingaholwa abantu ongathi uma ubulalele ucabange ngenye indlela, kanti cha ekugcineni kwakho konke nje noma ngabe ikuphi intsha iyaholwa, kufuna kube khona abaholi bentsha ukuze ikwazi ukuholeka. Iyothi uma isiholeka-ke bese besuka-ke abadala-ke bese besala-ke laba sebevuthiwe-ke entsheni bahole intsha njalo njalo. Yilawo mazwi nje ebengafisa ukwasho amafishane athinta intsha yenkonzo yethu in the 12th Apostles Church in Christ Youth Organization ngaphansi kababa uNV Mlangeni, omongameli wale nkonzo, ompostoli omkhulu with the 12th Apostles Church in Christ jikelele. Ngiyabonga. Ekukhokeleni kwami enkonzweni nginikwe ithuba lokuba ngikhokhele esigabeni sokuwomveleli, umveleli uDladla Ondini, noma ekhaya-ke kuKwaNongoma, kodwa umsebenzi omningi okomoya osondini ngenxa yokuthi ngihlale kakhulu Ondini ngenza umsebenzi wenyama khona, kodwa ekhaya kwaNongoma. Umsebenzi wamajoniya obonayo ungaphansi kwesandla somkhokheli olusha obaba uOsindlovu ozinze khona Ondini, naye ukunikwa kwakhe ithuba lokuba akhokhele intsha. Nami ngibukile ukuthi uNkulunkulu kuningi ambulela khona, ngoba okwami ke kube ukuthi nje akakhokhele intsha ngendlela ezokwenza ukuthi intsha izizwe ukuthi igadiwe, ngendlela intsha ezokwenza ukuthi ibone ukuthi iyakhokhelwa futhi iyathandwa. Imisebenzi abayenzayo yiyo engikhombisayo ukuthi kusho ukuthi ubaba unawo umbono nesu lokuyikhokhela intsha. Bonke abakwenzayo bakwenza ngaphansi kweso lakhe. Ubaba uphakathi ethi usungula inkonzo yolusha, ubaba akhonze bodwa bafundiswe njengolusha inkonzo. Ngalibamba lelo thuba ngezandla ngesikhathi